usingelisele indawo yethu izinto enjalo kwini usingelisele indawo yethu wawambona kuphi umuntu onjalo kwayo. So esikoleni ke ingane kade seziqalile vele sezingipopula noma nge-toilet noma ngithi ngidlala namantombazana noma ngidlala nabafana ubona ukuthi yabona angifithi kahle because nabo bayaphela kube ngathi nabazali futhi emakhaya babahlezi balokhuza kuthiwa bangasondelani nabo ngingabafundisa. Into engangibuza ukuthi ngingabafundisa kanjani into engizayelenayo. So emphakathini wakithi iziningi izinto engizibhekisile ezibhlungu bangicwasa yabona kube ngathi umuntu omubi ngathi lento ngiyenzile because abantu abaningi mhlawumbe bakholelwa ukuthi kunabantu kuthiwa bayazenza ukuthi umuntu ushintshile kanti mina angase ngifike lapho. Lesimo lesingibhekane naso angazi ukuthi silona sakhamuka kanjani kodwa ngasibona sesifikile nami. Okay. Ngivumela ungakwadi ngale mbuzo because eminye yabe ufuna ukuba personal kakhulu. Angithi la asikhulumi ngomuntu obe umntombazane wayesesezizwe senemizwa yokufisa ukuthandana nabantu besilisa noma sizoba nemizwa yokufuna ukuba umuntu wesilisa lokho abakubiza ngo-gay lesbian njalo. Wena kuwe physically bekade unensizwa yakwamathenjwa ngapha kodwa manje ngiyalibuka ukuthi unentombazane ngapha kodwa manje sekuvela insizwa ngapha. Yebo, into eyalona eyangenza ukuthi kubonayo sengiyinsizwa manje ukuthi ngahamba ngesibhedlela uma ngifika esibhedlela because ngangigulela futhi esikoleni. Okunezinto elokhu ehamba phezulu kwesimo la. Ngithe uma ngifika esibhedlela wathola ukuthi amasende. Yona into yaqala ukuthi ingibonise ukuthi ngempela lento ngangicabanga nami because ngangicabanga lento because base baqalile abantu beyikhuluma manje aphuma nje asavela manje sebonakala abantu balo bang-operator ngonge 14 2022 bang-operator because babakhipha ngaphakathi bawabeka lapha phezulu evagina because bathi mangaphakathi bangi-cancer. Kodwa le ilona nawo bathiwe ngeke akwazi ukusebenzisa ngathola ingane. So kusho ukuthi ke nabe mangihamba esibhedlela ngikuthole lokho ukuthi umuntu wesifazane ngaphandle kodwa ngaphakathi ngikhanyise umuntu wesilisa kodwa anginaso isibeletho sokuthwala ingane. Nalamaqanda ukuthi umuntu wesifazane ngama-period. Bathiwa nani-khanyise evagina ukuthi sesinyeni sincane sila ikhapho siyagcina. So lokho kwangiphatha kabuhlungu because nami ngangayazi ukuthi ngiyithini lento leyo ngoba wena mama kade ngithi mama ngichaze ekhaya nga-understand ukuthi umuntu ongafundile umuntu ongabe and futhi kade yabona kuyihlazo yena because bazombheka abantu even nabanye basamgxeka abanye ngalesi simo kube ngathi ngazenzela. Ziningi izinto engibhekene nazo especially uma singena esibhedlela khona nje kulesi sikhathi ngakho esibhedlela enkosi Albert. So kwafanele ngisebenzise i-toilet abantu besifazane because labantu besilisa kunekhefu ngingikwazi ukuyisebenzisa. Ngithe nami ngithi ngiyangena wavela ungathola omunye usisi wavela wascreama ngathi bangazi wayibona ini wazwabiza ngoba yena ubona umfana manje wazabiza ama-security wayekhuluma isiXhosa lo sisi ngamkhomba namanje uma ngingambona wayelona wazi ngalekelelo lelinye i-security washo ukuthi yena isibhekane nezinto ey'ngafani empilweni usicela ukuthi bamxolisele bese kodwa akaxolisanga yena wakhombisa ubudlova nje ngoba kunabanye abantu abanga-understand inkinga zabanye. Manje kwadinga ukuthi baze bekuvuleke bebone ukuthi noma wabatshela ba-understand ngabatshela la-understand le security lo muntu wesifazane because wayesebiza ama-security wayelapho because Albert kunama-security angaphakathi. Yo mele Khozi FM ngazi mina ngithiya yo kumadima. Okay, yini ufisa ukuthi usizwe nayo because ngiyamama ngi-understand as usho okay wagcina usuhlinzekile ubuntu bakho besilisa basuka njengoba nje ugqokile manje kukhona konke nje Kusasekhona konke because kulona kuthiwe kufanele kwenziwe operation ukuthi ngibe umuntu wesilisa. Mina angazi mhlawumbe izokwenzeka yini kanjani because ngiyafunda manje nasesikoleni ngiyaphazamiseka kakhulu. Sekushokekile ukuthi iyenziwa kuphi ibiza kanjani? Kwathiwa bangawazi ukuthi bangikhandelile uphindise umuntu wesilisa bangifakeni kodwa ngeke ngikwazi ukusebenza i-normal ukuthi ngikwazi ukuthola ngayo ingane. So njengoba unemnyaka manje na 17 yeah abantu abano 17 18 basuke sebeqala as much as sazi ukuthi akuvumelekile ukuthi beqale bejole kodwa basuke sebeqala bebona ukuthi akuleya ngane yakuphi leya mfana wakuphi kuwe uzukubonani
cha ngiyabona kuyithanda intombazane kodwa ayikho engingayiqonda ngiyitshela because ade ngingasibona nesidingo sami ngoba ngisemncane kakhulu ukuthi ngiyazi ngikhombisa indaba zo. Kodwa nje imizwa yakho uyayibona iya kumuntu oyintombazane. Ngoba angekho nje angathi ngiqonde ngitshele. Kodwa futhi ngiyabona futhi kuyangisiza kakhulu because abanye bayafisa ukwazi ukuthi umuntu because abantu abanye bayayiletha benza ngathi angiyazi bafuna ukuthi information bathuka nangabazali babo ngoba nabo abazali banesandla enganeni because ingane zondliwa yibo. Ubona ingane encane esitolo ithi ke nake ihlangane nayo ibuze ukuthi ke nake ngashethe uyini wena ngoba ngizwile ekhaya umeme bekhuluma beno auntie nobani bani. So uyabona ukuthi balona bayakhuluma nanokuthi ukuthi uyafika amaphela uthola kuyakhulunywa ngesimo sakho uvela ungazi ukuthi nalento othunywe yona namhlanje uzobhala ama-homework uvela ukuthi ish yabo ngaze ngakhubeka ke manje. Baningi abantu kunganga ukuthi ngisho abantu abadala ukuthi umuntu ngiyakhuluma ungeke ukwazi nokuthi umphendule because umlo umuntu angathanda ukuthi ngikhande inzondo ngiphendulana nabantu abadala because abantu abadala kunzima ukuthi ungavela uphendulana nomuntu omdala phezulu nje. Ingabe bese ngikhethe ukuyithulela ngilona ngiqhubeke nempilo. So uma ngisakhanya bangithola ngisekunzimeni obunzima kakhulu angikwasekile emphakathini bangithatha yena wayilona ngihlezi njalo emzini wakhe ke ngamaholidi uyafisa ukukhombisa uthando lolu engalitholanga emphakathini. Umama naye sengiyambona ukuthi uselasamukele ngoba kade kunzima kakhulu ngoba ade fanele uqale kube yena osamukela isimo qala ngoba mina ngeke ngikwazi usamukele nangasamukele because nayo kunzima nakuye ngoba uyena ongizalayo uyena obhekana neyinkinga especially nje mangahamba isibhedlela njalo ngenyanga asinamali akunalutho akekho umuntu osebenzayo ekhaya kunzima kudingeka ajabule umashonisa noma aye emaplazini ayoboleka imali yabona ayolimela imali kuze niye esibhedlela. Mina isikhakhane kade ngisiza ngokuningi angisiza ngokuningi anginike imali uma ngenayo. Baningi abantu ade bafisa ukungisupporta baba ukuthi khona abanawo amandla. Okay, sakhuluma ngendaba yokusupporting ngiyafisa sivale manje kwesibhedlela nakumuntu ngiyabona umonyo omkhulu la e-studio nalabo ofike nabo bayabakhalisa le ndaba na senkundleni zokuxhumana bayabhala abantu. Hlobo lolu losizwa othi uyalicela kuma ukuthi khona abantu abalalele ngiyazi ukuthi iyayithinta ne-operation phakathi nokusho ukuthi umama akasebenzi njalo njalo ichaza ukuthi abantu abalalele bebona ukuthi bengaqala phakathi siyakusiza and just a young guy man nika izinto sengakwazi ukuzenza nalesibindi nje unaso ukwazi ukumelana nabo bonke lobo umthimba obukala kubantu abangafundisekile ngazi ukuthi inhlazo ozenzele lona kanti akukona ukwenza kwakho. Ungathini umuntu olalele ongakwazi ukukusiza uzubuyele injabulo nawe empilweni yakho? Into engisize ngayo kakhulukazi ngisacela ukuthi mhlawumbe basiza ngendlela because indlu esihlala kuyo ayikho esimeni esi-right. Yabona siniswe ngisho nama-exercise uma liningi izulu iyindlu imali ibaleli ilanga ngoba kuyanetha phezulu akukhandeki kona. Umama ngeke ngazi ukuthi angakhanda because akanamali eyolona nanokuthi imali kwisibhedlela seyasiphelela impela. Sinaney'kweleti nje ezinye ezinye uyizamile mama ukuyivala ngayo abantu amadonate ngayo imali kuthiwa ngithenga impahla azama ukuyivala iy'kweleti. Ngicela bangisize ngalokho mhlawumbe bangiphe imali yesibhedlela nanokuthi-ke futhi nginanekhono lokudweba mhlawumbe ngingayiphilisa ngangalo ngidweba ama-house plan ama-designer nanokuthi kwesinye isikhathi ngiyakwazi ukuthi uma ngibona umuntu ngimdwebe ephume ikulokho-ke engangisiza ngayo nanokuthi futhi ngiyaqela mhlawumbe ngolunye usuku kunikile mhlawumbe kunihambele ngasekhaya okufundiswa ngento kanjena kodwa ukungagcini uma kuthiwa kunomunye umuntu ofika endaweni mhlawumbe asithi uyasithola sakuleso simo ngoba abantu nje izazalo ingane abazi ukuthi obhekana nasiphi bakwazi ukuthi basimele kungafani nami abangithethe as umuntu olona ongaphili elona like inormal life. Inkosi yendawo inkosi Mgomezo inkosi yendawo uthi Mathenjwa. Okay, mama ngicela amakhosi ngithiya induna nobuholi bonke bendawo ngicela sifune babambe iqhaza kulesi simo abhekene naso ngoba ngeke wazi ukuthi bangahlaselwa nini ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi njengoba kade esho ukuthi bathi uyena oletha umkhokha omubi endaweni yengane ezinye seziyashintsha ngenxa yakhe
engathi yena uthi abantu abaphile ngaleyo ndlela kanti yena akekho lapho yena into ethintekalayo ubulili obuvela kuyena akukho ukuthi yena usefisa ukuba umfana yeah vaya lokho kucaca ukuthi akusikhona lokho okufisa but siyabonga man elakho lokugcina nge-assessment yakho mfowethu yini edinga ethenziwe la okubalulekile nje umfowethu sibonge kakhulu ngoba nami bengaludaba lami umfowethu uprofessor laphana abakosa ngedakamizwa kuma-YouTube la banechannel yabo kuthiwa i-MPTV1 ubeyocela usizo khona ebike udaba lwakhe so uthi mina ngithini uprofessor uthi ayimfowethu nansi inkinga la athi mfowethu le nto nami ngiyayiqala ukuyizwa into engayazi the only way engakwazi mhlawumbe ngoba befuna nengwenya ngayithinda nengwenisa ingwenya nanto udaba mothola ithuba ngazobhizi ngazangisondela but bekhala ukuthi mfowethu singakwazi ukuyofundisa umphakathi ngento kanje sibone ukuthi usizakala ngani ngoba into kanje asiyazi nami ngiyaqala ukuyizwa mhlawumbe ngenzeka ukuthi khona umuntu obheke naye oyifihlile but ube nesibindi ukuthi aphumele ngaphandle nobe ebheka nokuthi isimo sabasekhaya asikho kahle kunzima so ngizama ukuthi noma esikoleni uhambe ehlathini njengoba zakungekushiya nje manje bayakhempa esikoleni kuyofunda ebusuku futhi impilo yakho ngenzeka ukuthi nakhona sayiphiphile yesebo njengoba bemqasa ngasendaweni so nje singaqala ukubalekela lokho umphakathi nakuloko operation ke singazi ukuthi operation yes yebo no kemele samuthola labantu esijola ukusebenzisana nabo bayasibhekela impilo yakhe ukuthi operation enjani engadingi imali engakanani then mhlawumbe sobuya kelanga kelilandelayo sezosho ukuthi kubiza kangaka impela ngizothanda uprofessor kube nohamba naye kakhulu bese sithola ukuthi i-quotation ukuthi ithini sesingabuya naso kuyiveza akwazi ukusizakala nalokho akuveza kubalekile ukuthi ngempela afuna umphakathi educate lokho kufanele abantu nje balalela abantu fanele nazi ukusiza nifaka einganeni ezincane ezingazenzelanga and the worst part of it ukuthi usazala kwawena hey ungakwazi ukujikela amatshe endlini yomuntu oneclass makuthi endlini eneclass na because kusengenzeka noma yini but sabona ukuthi uzoshela nathi story sakho emsakazweni usifundise nathi sifunde likhulu siyamthemba uNkulunkulu ukuthi uzokwazi ukusiza uzophumelele isithunzi sakho sibuye nawe okay so sabona ukuthi sithola siyathola noma ethi ucingo 0677893082 eno WhatsApp na Facebook page ethu sizoyifaka nepost yabo lapho thola khona abafethu nenamba zama contact details yeah yonke mina bakithi abafisa ukunikela umduke uzobiyona namba kaMduke bana singamuxhumana nathi sinestory sifakala esishaya khona ukuthi indane sidingayo sebebhekile odokotela nang professor khona uyalokho uyalekelela sibe sesikhuluma into ezwakalayo sikwazi ukusiza lengane kodwa lapho khona yena yonke umphakathi ngapho mfana buya ngakhona konje ngathi benahlangana namhlanje nezinduna nabo bonke amakhosi yabaza amakhosi akithi abadlali umuntu nje okwazi ukuxasa lo mfana avikelwe izona insizwa zendawo namakhosi amanye endawo because le ingane yethu lezizilahle siyisekuphi akuyona into azenzele yona into engenzeka nje kweyakho ingane ngoba sazala nje sikhathi 8 o'clock so manje sengane already shaka lo